abantu abanobizo bathatheka kancane, babukeleka phansi. Into engayisho ukuthi ayikho into ongayifihlela umuntu onobizo. Noma ngabe uyile kothwasa noma ngabe akathwasanga ubizo lakhe lisakuyena. Ayikho into ongayifihlela umuntu onobizo noma ngathiwa ufihle kangakanani. Into mekumele ayazi uyayithola, uyayazi. Enye into engizomcebisa ngayo ukuthi ungamlimaza umuntu onobizo, uyakwazi ukudlulisa, kodwa unalento ekuthiwa ama-minutes. Lento ekuthiwa ama-minutes lento le yokuthi usajabulile u-right, ivele ifike lento le ayicabange, lento le emphathe kabi, imkwatise manje engathi yinto eyenziwe manje kanti into ekade yadlula. It's because laba abantu abanayo basadiniwe, labantu abahleli kuyena basadiniwe, abakoxoli. Yingakho kumese bephenduka bona kube ngathi ba-toxic, kube ngathi abanakuthula, kanti cha, labantu abahleli kuyena basadiniwe, abakoxoli. Yingakho naye kancane kancane usediniwe. Babukeli, mekuthi ukhona othandana nomuntu onobizo noma ohlala ekhaya nomuntu onobizo, engathi izinto abazenzayo bangaziqaphela eduze kwabo or abazenza emva kwabo bengazi, ngoba bayakwazi ukuyithola. Noma ngathiwa umngani uyamprethendela, uzoyazi ukuthi uyamprethendela, kodwa uzoyenza engathi akaboni ebebona.